Iphumela obala inyanga yodumo lweyigubhu uDkt Kahlelezi yaveza indaba ezithi oluwinile icala ade ebekwe lona nokuyicala lokudrayiva ngesipidi esiphezulu kungafanele. Ngani zakwethu ngale nje kokhuluma kakhulu ake uyibuke nansi ividiyo yenyanga uKahlelezi ngiqethe ekhuluma yaveza lezi indaba. Sanibonani bafowethu nonke, Jikijela Mkhonto Jikijela, Dr uKahlelezi Lo, the national convener wabelaphi bendabuko. Bafowethu uphakathi endaweni yaseScottsburg Magistrate Court la akade ngiboshiwe khona, ngiboshelwe ukuthi ngiyagijima. Basho njalo bathi bengigijima. Okay bafowethu, njengoba nibona ke cha inyanga njengoba ngiyinyanga akudlala yathi enye insizwa ziyakhala manje. Kufanele singancengani mase kufanele singancengani impela sibonisene ukuthi asincengani. Bayokutshela bedaily sana de bekhona enkantolo kwenzakaleyo dictionary laba idithi umndeni ufike kwadideka kwasana kwadideka ngisho ama-computer baqala ukuthi nje kuyadideka nje siyadideka zonke ke basethi ke India laphana umshushisi hayi lento le mina ngiyiboni kahle. Guess what, bonke nkosi yamaphoyisa ka-RTI afikile enkantolo azocindezela umuntu wakubo omnyama, bazozama ungicindezela ini bajika baphenduka ihlaya bona baphume njengeenkukhu sebelandelana kanje sekuthiwa icala lichithiwe ayikho lento Kahlelezi zibuyelele uhambe bayakusukela labantu because they didn't want to listen to the story with what was the reason eyami ukuthi ngigijime that particular time kunento eyayingiphoqa. So icala engizokusho ukuthi lichithiwe. Thank you to members of MK kade bengikhulekela, thank you to abelaphi bendabuko kade bengikhulekela, thank you to my family abathe masiphume ekseni endlini bathi let us pray asiphahle. I believe ebantwini abadala icala cha ngikholela nasemthini ungisebenzele ke umuthi ke noma ungazi uthini ungisebenzele ngiliwinile icala liphelile. Case closed, singaphinde sikhulume ngalento phelile lento. Mawufuna ukuyilandela uyisitha something ufuna uyilandela yishayile nje straight nanqobo. Viva Mkhonto wesizwe, viva asihlangane eGoli Thursday ngizobe ngikhona esikolweni Thursday, Friday, Saturday ngizongisebenza eGoli. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. God bless you. Thank you.